Akusasho lutho ubaba into ayenzayo ekamereni. Umama sekuningi asengakwenza usengazenzisa enzela ukuthi angathi angayithathi manje lento le athi ayenze kube ekamama. So umama aka end up enza engathi khona into ayizwayo ebengezwa lutho. Unalesi sithombe nje. Unalesi sithombe nje Nkosi yami kadala imali. So ukubalekela yonke lento anga end up elokhu nje pretender engathi ukhona kanti akukho. I think you are right mamkhulu. Ama statistics aveza ukuthi abantu besifazana abaningi baya fake ekamereni. Abanye ke not based on ukuthi bachitheliwe njengalo, but nje umuntu wesilisa iego yakhe isekwanelisela umuntu wesifazana. So thina as women sinaleyo nto engqondweni ukuthi kumele ngingayilimazi ego yakhe. Therefore ukuthi ngicabanga ukuthi njengoba sonke sizothi ba open usho ukuthi no anganelanga, usho ukuthi bengakaqedi, usho but yena automatically wenza kanjalo bayingcosana abamngelayo ukuthi okay I will try ukwenza kangcono next time. But abaningi kubalimaza ukuzethemba abantu besilisa bese thina sicabangela bona ukuthi uzolimala ukuzethemba bese udecide ukufake so that azizwe indoda enough. Yazi into sengihlekisa nje ucabanga nje uyichaza ukuthi abanye abantu bayafake ukuthi uyifake kanjani into engakhonalisi wena ngoba phela ngicabanga ukuthi nawe kufanele wenela kithi njengomuntu wesifazane. So uthola nje beyichaza iyangihlekisa ukuthi kambe ngingaqala kanjani ukuye kumuntu ngingenele ngithini ngizenze zifu ngiright ngekho right. Mhlambe mbala umehluko ukuthi lona akachithile lona uchithile. So ukuze ingabe khona iargument anymore ayibisela wena. So into ozoyenza uzothi ngcono kona just ukuthi azazi udlule lesisithi iego yakhe awulimazanga wena udlulisa wena lento le, then it's a different story ke manje ke akachithanga right kodwa nje akakwenelisi ke nje. Ngoba into ebhlungu kulento oyishoyo mamkhulu njengoba bengithe ekuqaleni umuntu ufuna kudlulwe entweni and umuntu mengabe kudluliwe entweni akafuni ukubheka ama after effects. Ufuna ukuthi masidlulile manje sidlulile. Do you know someone ongakwazi ukuthi akhethe manje ukhala uhayize after 2 minutes ingene ekamereni expect ukuthi umnikeze lapho that feels like ukuhlukunyezwa angazi okukwi level engakanani because I'm hurting but uthi mina angene automatically kwi gear angithi umuntu wesilisa yena isex isengqondweni ne yena into yakhe mangabe nje ise right wena akanandaba ukuthi uready correct now exactly now ufila engazuthi ene uyareshwa because kufanele ngibe ready nami emotionally fanele ngibe ready nangaphandle kwi physical la khona so two siyenza sobabili lento but iqiniso lithi most men basebenzisa lento ukuthi camera lona indawo yokuthatha amacala therefore masifike ekamereni you are ready. Kanti ibhlungu kumuntu wesifazane ngoba umuntu wesifazane akadalelwanga yini ukuhlezi etshala imbewu because there is one thing engake ngayifunda ethi enene umuntu wesilisa udalwe unembewu ekumele ayihlwanyele all the time. This is why umuntu wesilisa is ever ready. But you as a woman awunayo okwakho ukuthi imbewu masifakiwe kuwena igcina ukhulise. We understand. So to us as women kwakho ukuthi mase umuntu umlalile naye ile reproduction it's not about ukuthi ngihalela all the time because iyangena naleyo nto ukuthi njengoba ready every day ngiready mina every day uthola ukuthi I'm not but na situation we are married therefore umshado siwenze ngazuthi iwona qualifier ukuthi noma ngathiwe ke kuseni noma ke mini noma intambama you must be ready. Ngizofake. That's why faking again phela nakhona because enena ngithi kufanele kugcineni kosuku uphele umcimbi. Uzophela kanjani umcimbi? Vele isikhalise ke mama. Topic izinto ukubona bongabona unabantu ojwayelene nabo. Nike xoxeni nize nifike mhlambe to such topics.
Yes. uthi lo sisi yena nje noma akaxabana kanjani nomyeni wakhe Overrated. kodwa mebengena nje ekamereni umhlaba wonke ezansi Manje Naye isikhokho-ke leso. Kahle vele kufanele amakhosikazi anjani. Uyazwenza kanjani yena? No, but naye uyisebenzisa ukuphanisha still indoda ngoba uthi uma ngabe kodwa sengiright mina noma le ngifa uqede kuqala ukulandela indoda. Uthi mase ngiright phela kuyabusa xabene ave ngizolinda wena. So i-revenge. So seyiphela kanjalo indaba le. So nje like indaba serious kakhulu because Yeah, i-cheating ngelimazi. akazimiselanga ngokushiya. and ilimaza nengqondo Kodwa manje nayi inkinga. So yini engangazisiza ngayo? Abanye bazothini ubuthini by the of mina bengithi phela mekuwukuthi akaseneli akathi evaporate azaminsi. azame insizwa Kodwa kanjani i-vibrator? Nangu baba ukhona and hayi ukuthi alivuki phela kubaba liyavuka. Awusamuzwa umfuni. Manje Kodwa funa umtshele ukuthi ngoba uyazi ukuthi bengikanje. Angithi before uyazi ukuthi beku right. Umnandi. Kufanele azi akubona imiphumela yomsebenzi wakho ukuthi ayibona akubone nje ubhizinisi wena uyena oyilimazile phela lelo khosi. So kufanele babone bona bobabili ukuthi bayilungisa kanjani. The problem is at the end of the day I'm hurting. Yabo yena noma ngingamchazela kodwa yena hayi injabulo uyayithola futhi yanena eyakhe. So it chitha yena injabulo yakhe futhi. Kuchitha yena kodwa all in all okay ubaba uchithile as much as echithile uexpect ukuthi mefika endlini kufike kube right ngoba lo sisi lo njoba yena engasamuzwa ethi akasamfili at all ubaba enqondweni yakhe akusafiki akusaringi ukuthi imini engimenza kanje. Yes. Yena use into efika kuqale yokuthi njengoba ungasafuni ukwenza nami wenza nobani. Uqomile. Uyayizwa lo nto. So vele sekuzoba khona leyo nkinga vele emshadweni. Umshado wabo awusenayo le yanto. Sekukhona lekulekha khona. Okuwukuthi futhi noma uthi uyakhuluma naye akukhulumeki. Akona uze wagcina uchitha nje ufuna nawe indlela yokuphuma manje enkingeni. Ngoba noma ungathi uyakhuluma naye akukhulumeki noma ngingakhulumeka kodwa leqiniselo ngaphakathi lokuthi angikho right remains angikho right. Kanti abanye so what do I do? Bayahlala abanye kanjalo. Umuntu avena athi uyasonto simunye ungiya ngesicefo wena hamba bona umntwana hamba ubona la nto uzenza ngaphandle uzoba right khona ungeke. I-cheating kodwa thola ukuthi uhleli kwakhe. I-cheating iyahluka. Akukona ukuthi nje uchithile kwase kuba right. It damage almost umshado wonke. Yeah, that's true. So akukona nje ukuthi uzothi nje ngiyaxolisa. Uxolisile. Uma ngabe usuxolisile uqeda nini ke exoliseni kwakho? Nanokuthi I think futhi mengabe usuxolisile ke okay as umuntu wesilisa kufanele ukhombise nokushintsha phela. Mhlambe I think umuntu wesifazane kungamenza abe naleyo nto enhlizweni yakhe yokuthi okay he's trying yayizwa leyo nto. Into evele ibe inkinga yokuthi uthi enze echithile wambamba aphinda delele angakhombisa ukuzehlisa enze yonke into. It's even worse. Aphinda hluleke ngelinye ilanga khona la ekamelweni. Kodwa futhi uyavulela la too much uyeyisa aphinda hluleke khona lana ke manje ukwenelisa ke manje ibona ke ngcono ke uhayisa umuntu omdala. Yabona imoto ngcono ke mangabe uzofike uchithi umlimaze uphinde futhi ungafuni ukuthi uphinde futhi ufuna ukuthi ufuna ukulala naye futhi ekubekade uvele umhlukumezile uyaphinda futhi awuphinda umenelisi kodwa la uyifune ngenkani manje futhi uyavulela futhi la awuhloniphi leyo ego yakhe akavele ehlisa akavele ayehlisa. Uyazi enye into eshayayo kakhulu futhi ileyo ukuthi enye into eshayayo engicabanga ukuthi ingayisolution mhlambe kubantu abaningi. When you are hurting, be honest with yourself and with your partner. Ungenze ngathi udlulile entweni ungadlulanga ngoba
I've seen abantu abaningi othola ukuthi umuntu wathi sengixolile kwadlula bese mengabe yena esenza iphutha avusa ukuthi gaxolela mina wena usakwazi ukungixolela kwiphutha kanti iphutha nephutha lizimela alikho based kwelinye iphutha uma wena wakwazi wena ukuthi enhlizweni yakho uxole awukwazi ukuthi ngoba kumina kufile ngathi wawuxola ngokwazi usazophindisela ngoba phela mawuzovusa ukuthi wangixolela nawe xola kusho ukuthi uyaphindisela kahle ziningi izinto eziqeda imishado kwayiyona nje lento le oyishoyo Thobeni omunye umuntu uyathula kanjalo kanti umene uhleli nje kodwa usendleleni ngokulala nolazi mina eyami solution kusisi lona eyokuthi akadile with inner self wakhe angikholwa ukuthi ukhona omunye umuntu ongamnika isolution ngoba phela lento involve ama feelings wakhe mina ngingasho ngiyimina ngithi ngoba usemshadweni mina isemshadweni kufanele ucompromise of which mhlambe yena ngeke kuze kumsebenzele so akenze okumsebenzela yena okuzomsebenzela kodwa into efana naleyo ukwazi impala ukuyicompromise ukuzilungisa nje wena uma ukuthi nawe usazimisela ukuqhubeka nalomuntu if lo muntu ubona ukuthi no hayi uyazama kodwa kulungi zama phela ukuthi ulungise wena kuqala ukuze ube right then bese uyabona ukuthi ke siya kanjani phambili uma ubona ukuthi no hayi ngoba amanye abantu besilisa abahlonipha amakhosikazi abo into eyenza kuphele nje ubona umuntu siyahlangana abantu othi hayi we uthi kunjani hayi ngiyaphila nonke ekhaya nezingane nonke nje hayi siyaphila nezingane zami hawu umyena unaye ngengalo angimazi mhlawumbe uyoqwayisa yabo bakhona abantu abasho kanjalo ngempela angimazi nokuthi unjani kodwa ngiyacabanga ukuthi uyaphila ngoba siyabonana ntambama mayifike ezolala ekhaya akanasikhathi sakhe lo muntu kodwa ekugcineni kosuku expect ukuthi njengonkosikazi aneliseke akhohle ukuthi nawe njengoba enza lonto nawe udinga ukweneliseka udinga isikhathi sakhe ufuna umuntu uma ngabe enze iphutha futhi aphinde ayibonise uma ngabe uyindoda kodwa kufanele ukuthi ubonise ukuthi okay ngonile kahle nami ngoba baningi abantu abaluza amakhosikazi abo babona sekulate ukuthi angenzanga kahle sure omunye ubone segule eselele phansi esedinga wena manjena ukuthi kahle angimphathanga kahle umacele noma Khumalo noma Ngubaba ngenza example ngani angimphathanga kahle lapha ya kodwa ngoba manje useyabadinga ngithi manje sekufanele kube khona umuntu ozomnesa ngalesikhathi epepruka la ngaphandle hayi ayikho yonke into akanandaba nawe akakuhloniphi futhi kodwa wena ukhona uhleli la nezingane uyikholisayo phezukwaloko uhlukumezekile asambeni iqiniso lithi baningi abantu abezobuhlungu ngezinto ezahlukahlukene and la kwigumbi lamakhosikazi inhloso yethu ukuzokwakhana nokuzosizana nokuzothola ama solutions kuma problems ahlukahlukene akuyona yonke into engalungiseka ngokuthi uqhubeke ube sendaweni efanayo uhlale ezinye izinto zizosho ukuthi mhlambe kufanele uthathe ama decisions serious azo affecta wena affect umyeni wakho affect your boyfriend affect ngisho nanezingane ezi involved so unfortunately twice ya compromise act wemshadweni kumele kube nezinto owaziyo ukuthi uzozamukela noma ungazifuni but uzokwazi yini ukuhlala entweni ekubulalayo if uyabona ukuthi ngeke ayikwakhi awusakwazi ngokwakho umuzi ekugcineni kwasuku sizokhulisa isizwe silimele because izingane ziyi-product talent eziyibona kwena so think for yourself umbalushilo ukuthi akakhulume no inner self if kusengalungiseka akalungise if ngeke kusalungiseka ayikho into azokwazi ukuyenza akazilungiselele ukuqala indima yokuthi ngizophila kanjani siyabonga to add on that ne communication is key kwi relationship ngicabanga ukuthi mengabe ezilungisa yena uqobo aphinda akhulume nomyeni wakhe ngeke mhlambe bangaqhamuki ne solution